akukho kwi-plan kaGod ukuthi uyohlupheka uzufe, uyostrugglisha uzufe. According to God, inikona abathandekayo, unamacebo amahle okuphakamisa wena. Nemvusela lizothi phakama, nemvusela lizothi go back to your true spiritual original identity. Hey, sambonani bathandekayo. Hey, lalela noma ngabe sewamukele ukuthi ngiyogula ngize ngife, ngiyohlupheka kuze kufe. Ingelo sezulwini siyamangala, noNkulunkulu uyamangala, ngoba le language ayaziwa ekhaya ezulwini. Lithi iBhayibheli encwadini kaJohn, konke okuzelwe uNkulunkulu kuyalinqoba lelizwe. Sizothi lenhlupheko siyayinqoba, lokweswela siyakunqoba, hallelujah, lokukhangeza siyakunqoba. Poverty must die, drugs must die. Let me take you to the book of Isaiah. Lithi iBhayibheli ku-Isaiah, arise. And number 2, begin to shine, for the glory of God is upon your life. Abanye balandelwa ngumabhadi, abanye balandelwa amashwa, kodwa ihlonzwe ngegazini likaJesu. Hallelujah. Ezathengwe eKalvari, ezavuma izono zabo, alibonga igama likaJesu. Uzohlabelelayo ungithatha la, angibekela. Yini ngisajabulela ukuba la, kanti uNkulunkulu nginguNkulunkulu wangaphezulu. Aphinda ngisuse la, angibeke laphaya. Bese mina ngiyamemezela, ngithi phela uJesu unobubele ngempilo yami. Lo-Nkulunkulu esimkholwayo unendaba ngempilo yakho, unendaba. Magabo. Umune phakathi empahleni oyigqokile, makusanda la ubeka khona imali, uthi hayi ngisazoba rich. Hallelujah. Nangu umuntu engakhulumi kanti ngolunga. Ngisazoba rich. Izizwe lasezulwini lithi hayi ngonyaka ka-27, kodwa ngawo lo nyaka ka-2026. Hallelujah. Khona abantu abazoshintsha iy'moto zabo la, khona abantu abazoshada la, khona abantu abazokara amabhizinisi la. Can somebody shout? Hallelujah. Siyavuma. Enhluphekweni. Hayi mina ngazalelwa ekhaya ehluphekayo. Shut up. Hayi mina ngiyose ngifa nginje. Shut up. Anginendaba ukuthi uzalelwe ekhaya elinjani, anginendaba namaphutha owenzile izona, nginendaba nohlelo. Nginendaba nohlelo. uJesu akadesign eGolgotha, uJesu akalihlele emnqamlezweni. Yingakho hlabelelayo uthi kwahlalwa phansi. Mandala katalamaya, kwahlelwa, kwagcitshwa ngempilo yakho. Olwa nawe uselate, othakatha wena uselate, ofimba wena uselate, ocindezela wena alamaya saya uselate, ngoba sidalela ukuphumelela. Makelwane ngesandla, makelwane. Bekungcono makelwane, thatha inamba yami manje, jwayelana nami manje, ngoba isimo sami siyashintsha. Jwayelana nami manje, ngoba khona ukuhlokuzayo. Tell makelwane khona ukuhlokuzayo. Hallelujah. Khona ukuhlokuzayo, khona ukungcono ukuzayo.